Abalandeli beshane sisichazelo yamaphupho igama lami nguhlengiwe isibongo ngohambothoke. Namhlanje nesifiso sokuthi ngeke ngichaze enye into efaka kakhulu abantu abangasekho. Ake ngithi ngizokhuluma ngalapho uthola ukuthi khona umuntu udlulile emhlabeni mhlambe ngengozi yemoto, udlulile esibhedlela, ukugula kumthathele mhlambe emotweni yomuntu noma uhambele emzini womuntu noma udutshulelwe lapho ukuthi la kuphumele khona umphefumulo womuntu. Iyona into engifisa ukuyikhuluma nje namhlanje kakhulu ukuthi iphutha elikhulu elike lenzeke. Umuntu mayedlula emhlabeni uyaphuma lo mphefumulo uhlale lapha eceleni kwakhe. Ulinde umzimba wakho uthi ususwe lapho mase kanye naye eyatshelwa ngoba lento ekade ehleli kuyona isephumile kuyona ungaphandle. Akakwazi ukulandela noma engabona la iyakhona umzimba, kodwa akakwazi ukulandela la esale khona uhlala khona unomphela ngoba ibhokisi elithwayila yena suke selingasasebenzi, suke seliphelelwe isikhathi. Ngaleyo ndlela uma kwenzeka esalela kuleyo ndawo uhlala lapho unomphela, akakwazi ukuhamba ngesimo somoya onjengalona okade umuntu ekade esemzimbeni. Ukuze akwazi ukuhamba fanele kube khona into azohamba ngayo, fanele kube khona into azohamba ngayo, fanele kube khona umzimba. Uma ungasekho umzimba akakwazi ukuzihambela, akakwazi ukusuka la uphelele khona umphefumulo. Noma engantanta kodwa uzontanta elokhu ebonakala kuleyo ndawo ngoba kusuke la ephelele khona. Ngaleyo ndlela ngiqonda ukusho ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi sinake indaba yabantu basemakithi. Uthola ukuthi umuntu udlulele endaweni ethize ngoba uma lento ingenzeki uyakulinda umuntu odlulile wadlulela kuleyo ndawo uke alinde noma dale izingozi ezinye phezu kwezingozi kwengozi ehlelena ekhuluma ukuthi kunabantu noma kunomuntu owadlulela lapha. Ake ngiphinde futhi ngisho lokho. Uma ngabe uthi umuntu udlulile esibhedlela futhi into eyenzakalayo eyiphutha lapho abantu abamlanda umuntu wakhona. Uyathatha umuntu behambe befaka emakhazeni, makubuye emakhazeni ngosuku lwakhe lokuthi uyalandwa, bantu bebuye nomzimba kuphela, bangadluli liphele ewodini kuyokhulunywa nomnikazi womzimba lo. Bakwethu lezi zinto ziyalungiseka, lezi zinto ziyahlanganiswa. Awukwazi ukubuya nomzimba kuphela ungawutshelile umphefumulo la usukele khona uhambele khona. Fanele utshele ukuthi na umphefumulo umzimba wakho landela kuwona ngendlela okwenziwa ngayo ukuze abe kuyoba uyabekwa leyo muntu. Uma ngenzakanga lokho ake ngikutshele kanje. Uyabona ke uke waba umuntu oke wathi ungena isibhedlela mhlawumbe wathola usesibhedlela. Kwezinye zezibhedlela kunabantu abahamba nje ngomoya beyantunta laphayana bengayitholi indawo yasemakubo. Umuntu uyehlwenyuka ngoba akasekho emzimbeni. Ilapha umzimba wakhe nenyama yakhe nomphefumulo wakhe kwahlukanela khona. Ngaleyo ndlela into eyenzakalayo njengoba lokho ehlenyuka kanje udinga abazomlanda phela. Manje makukanjalo okuyisiqiniseko sokuthi ezibhedlela iningi kakhulu imphefumulo esuke idlulele khona ingalandwa bakwethu. Afika ofikayo ogulayo eze ngokuzogula lale kulo mbhede lona kade kulele umuntu ophunyelwe umphefumulo ngoba injalo nje angikholwa ukuthi bathi mase belungisile bamlanda umuntu wabo, mase belungisa behlambulule leyo nto ngoba bona basebenza ibhizinisi. Ingakho kubalulekile bakwethu ukuthi umuntu uma edlulile mlando umuntu wakini ngoba enye into eziyenzeke lapha agcine secindezela nabanye abantu. Mhlambe ube nenhlanhla ungene esibhedlela lapha kade ngene khona umuntu wakini
uthole ukuthi uma ungena khona ubuzophuma, uthole ukuthi awuzophuma ngoba nonke niphelela esibhedlela. Ngobani? anilandani nibuye nizisane ekhaya, kodwa nigcina senilandana niphelela kephi? Esibhedlela. Yingakho kubalulekile umuntu ukuthi uma edlulile nimlande kuleyo nto. Uma ngabe bekade hambe ngengozi yemoto, noma ngabe athi isikhali, noma ngabe niyamlanda umuntu nimbeke ngaphandle agezwa, avalwa amanxeba ngendlela yakhona bakwethu, ukuze kube kanjani, ukuze yonke lento engaphindi ibuye izokwenzeka ekhaya lakho. Niyaqamba niyambeka endaweni yakhe, senimgezile namenza konke lokho, kodwa abanye uthola ukuthi abazi ukuthi lokhu kuyenziwa. Usangakwazi ukuthi umgeze lowo manxeba, ulande phela laphayana bakuthi la ahambe la khona esibhedlela ingozi yemoto, umuntu angalokhu ahlala kanjalo. Ibhlungu lento ngoba uthe sisuka evele ethathe nje nomunye abemfaka ngaphansi kwayo imoto. Ngobani? Uyakhuluma, uyacela nawe ukuthi makalani. Imoto mayidlula zidlula kuye. Abafika esibhedlela abagulayo bahlala phezu kwakhe ngoba akasuswanga. Onesi bashintsha amashiti nje. Akusho ukuthi makushintsha ishiti selihambe na usele lapho kulelo wodi ayehleli kulona. Uyafika nawe uyazigulela ucindezeleka ngokungaphezulu ngoba uhleli nomphefumulo womuntu ongasekho. Yabona? Ziningi indawo abantu labahambela khona. Mhlawumbe umuntu ashonele egcekeni lakho, kufanele abantu bakubo bazomlanda phela. Mhlawumbe mayedutshulwa la dutshulwa khona ebalekeze izophelela egcekeni lakho, kufanele bakubo bezomlanda begeze nalowo muzi wakho ithunzi lokufelwa umuntu egcekeni nesithunzi sakhe. Alandwe ahambe yekubo kwakhe, bakugezele umuzi, bakuhlambele umuzi, kusuke leyo nto enjengaleyo ingozi ukuthi ingabuye yenzeke lapha emzini wakho. Yabona? Nabo balanda umuntu wabo, bavale leyo nto abulawe ngayo. Ngoma ngenzeki kanjalo bafethu, abantu abaningi babekwa phansi emhlabathini, bafaka emhlabathini bengalandanga. Nina abantu nibalanda emakhazeni kuphela. Nifike nimthathe la umuntu alimelele khona, athathwe mhlawumbe amaphoyisa noma athathwe yinini aqobolweni, nifike nimfake emakhazeni. Mase kuusuku lakhe lokuthi alandwe senizofuna ukumbeka, anisadluli la eshonele khona, anisadluli la ade ehambele khona, senisusa emakhazeni straight, niza naye niyongena ekhaya. Abanye bamgezi nje nokumgeza ngaphandle, abanye bangisho bamvala nje namanxeba, abenzi lutho, bamthatha njengoba enjalo bayomfaka phakathi elontuzeni ekhaya. Ekhaya uyalala ekhaya, ngakusasa uyaqhubeka uyofakwa laphana umzimba wodwa, konke lokho kunye kusele lapha ekusele khona. Cela ukuthi uma unenkinga enjengalena bakwethu umfonele, mhlawumbe khona singaxoxa ngikuyalela ukuthi ungenza kanje ukuze kuzoba njani. Kuwona umuntu wakini engalokho entanta, ayisekho le ndaba yezipoki ngoba iyalungiseka. Yabona? Iyalungiswa. Fana nokuthi enene nize nibize abantu, uthola ukuthi ufuna zokulungisela iliba lakho, akushayela akufakela imithi akwenzele yonke into. Lezi zinto enizenzayo ziyahlupha. Yabona? Ziyekeni, ziyahlupha. Kodwa ngicela ukuthi ngibe lapha kona namhlanje, ngizobe kwevideo ezayo ngizokhuluma ngale nto le yokuthi iliba awulifaki imithi. Nisalini kahle.